Amukela ubhuku lwami ngihleleke nobaba uSibusiso waseMambatheni iqembu Abangani. Waduma endaweni bathandwa abangani. Mhlawumbe isiphi isigameko esihle sokuqala nesakuthusa waba nokumangala ukuthi kanti ngingaka kahle kahle waphela abangani uwena lowo. Mhlawumbe kungaba i-performance yokuqala kwi-concert thizeni, mhlawumbe kungaba umuzwa nje noma umzuzu ongathi waba mkhulu eqenjini waqala nawe washo engathi izinga lami ngikule nto ebengingacabanga ngathi ngingaka abantu bangithandanga. Ngamangala kakhulu Dlokovu ngoba ngaleyo minyaka babethanda kakhulu ukuthi kwenziwe ama-festival kanjalo, ama-festival ombhaqanga kuhlanganiswe nje. Yazi ngangimangala ukuthi lapho esasifika khona abantu babewa, abantu yazi bewe. Mangiqala nje ngicula lezi ngoma lezi zabangani, abantu bawe phansi nje, ngimangala ukuthi kwenzakalani. Lokho kwangijabulisa kakhulu, ngabona ukuthi hhayi, kusho ukuthi abantu bayasithanda kakhulu. Yini ongathi ngalesi sikhathi yake yaba inselelo uma yaba khona mhlambe kuwena njengeqembu ukuthi kwalona udumo lweza nani mhlambe ushintsho? Uyazi-ke Dlokovu nawe ukuthi la emculweni noma ngoba phela umculo siwuthatha ngokuthi kuyibhizinisi. Awuhlali lapho esimeni nawe sewufuna ukuthi uhlale kuso. Kwesinye isikhathi ushona phansi, kwesinye isikhathi ushone phezulu, ukhuphuke khona. Sike saba nazo iy'nkinga, siqhubeke kunjalo. Abantu basiduduze abantu bathi hey, umculweni siyawuthanda, qhubekelani phambili. Nangempela siqhubeke njengoba namanje sesiqalile futhi siyaqhubeka. Njengamanje kusilwa into yokuthi awuvuseleleke umbhaqanga. Siyabonga, siyakuzwa nathi usiphathele i-album emnandi igeja, sizoya kulona manje sibukise sinikeza ababukeli ngasemakhaya ngoba ne-perform. Kunaleyo nto yokuthi sikhuluma ulimi lokuthi awuvuseleleke umbhaqanga uyaphila. Leyo nto isho ukuthi kukhona into eyinkinga esiyibonayo yokwehla kwezinga ngokokunakeka noma ngokupromotheka mangasho njalo, ngoba nina njengabaculi aze niyeke ukucula futhi into esezingeni, kodwa ukhona la engathi ayisafiki khona uma niculela abantu kubuya sengathi umculo wena awusafiki kahle kubantu. Yini eyingqinamba kumbhaqanga mawubheka? Ngingasho ukuthi ikakhulukazi umbhaqanga lo ufuna kakhulu ukudlalwa, upromote, ngoba abantu bona bayawuthanda kakhulu. Awukho futhi umculo abantu abawuthanda njengombhaqanga.